E-Kzn.Inkantolo ifundelwa samgiliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili usuku namhlanje. Undunankulu wethule eyamathuba omsebenzi ukhuthazwe abamabhizinisi nge-BRICS kanti-ke inkantolo ivune uhulumeni KOLWASEMTUBA. Bazwakalise-ke ukujabula abantu ngamathuba emisebenzi abalelwa ku-17,000 akhishwe uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal. Undunankulu Umnyango uhlangene-ke nezikumbi zezisebenzi enkundleni ezemidlalo iHerigwala eMgungundlovu ehambisana-ke nekhabhinethi yakhe namuhla. UDube-Ncube-ke uthi lena ngenye izindlela zokwandisa kwamathuba emisebenzi iphinde-ke ixoshe nobupha. Uphinde kwathula uhlelo lwezobuchwepheshe lokufaka-ke izicelo zemisebenzi emnyangweni kahulumeni. Bebephume ngobuningi babo abantu abaqashwe uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal bebizwe undunankulu Dube-Ncube. Laba abasebenza emphakathini basayiniswe izinkontileka ezintsha ezinesikhathi eside neholo elikhushuliwe kanti baveze injabulo. Jabule kakhulu ngoba khona kwethu lana mina sengiyasebenza ekukujabulisa ngalenhlangano le ngalomsebenzi lo ngijwasila ayibhengisa iminyaka iyanakekelana ngisho lokushonelwe siyanakekelana sabantu abadala. Jabulela ukuthi nebhodwe liyayeziko kukhona khona lokho noma phela uthi noma unganeliseki kepha lokho okuncane osuku ukutholile uyukubonga kodwa siyacela nje ukuthi engasisiza uhulumeni athi ukuthi asiqhubele kancane. Zonke lezi zisebenzi ziphuma kwizifundazwe ezahlukene kulesifundazwe. Laba nje aba-17,000 baphuma kuma-district ayisithupha and then ke sizobe lawa amanye amahlanu sophinde futhi nakhona siyo-unveil abakhona abazobe benza lokho. Into esibasiza ngayo ukuthi sibanikeze i-uniform umfaniswano abawugqoka uma beyosebenza, sibasize futhi nanokuthi-ke kube khona abakuxoshayo okuncane okuyi-stipend esilako. Abanye bathola o-960 abanye bathola o-2,700 kuyadependa-ke ukuthi-ke uyi-foreman noma usupervisor noma uyi-just ordinary worker. So ngiqala lapho-ke uma sibala-ke isibalo sizokwazi ukuthi sikwazi ukufinyelela kusona u-45,000. That is how much the government yakwaZulu-Natal ne-government wase-South Africa oholo African National Congress ufuna ukulwa nendaba yokungabi khona kwamathuba omsebenzi. Dube-Ncube uphinde wethula uhlelo olubizwa ngosithesha waya. Sizothula uhlelo lapho abantu sebezakwazi ukuthi manje uhleli ekhaya lakho uvule ifoni yakho ungene ku-website u-applyele noma umuphi umsebenzi ofuna uku-applyela, noma uma ngabe ungenayo i-Wi-Fi noma ungakwazi ukuthi uzi-applyele wena uyakwazi ukuthi ufone inamba yamahala bakuchazele ukuthi ugcwalisa kanjani ifomu, noma ungene ku-YouTube kune-video ekuchazelayo futhi ukuthi u-applya kanjani nanokuthi imiphi imisebenzi ekhona ngolimi lakho olufunayo. Uthi wonke umuntu angafaka isicelo sakhe somsebenzi. Asikho isidingo sokuthi abantu bangagqugquzelekeki ngomsebenzi nangegxatha selithathayo lokuthi senze konke okusemandleni wethu ukuthi abantu nalabo basebona ukuthi mhlambe kudala a-applya mhlambe usiyanqena akwazi ukuthi manje avuke azithathe a-applye. Okunye sifisa ukugcizelela ukuthi le misebenzi le ayivalelekile ukuthi i-applyela mhlawumbe iminyaka engakanani, noma ngabe uneminyaka engaphezulu kuka-35 noma ngabe no-40 noma ngabe no-50 noma ngabe no-60 ungakwazi ukuthi u-applyele noma yiphi post oqualifyayo ukuthi uyi-applyele. Dube-Ncube uthi lena ngenye yezindlela zokwandisa amathuba emisebenzi esifundazweni. Indlela le yokuthi siphendule ikhwelo lokuthi imisebenzi ayikho and abantu bafuna imisebenzi, abantu bafuna ukuzimela kanye nemndeni yabo. Ingakho kubalekile ukuthi njengohulumeni sikwenze konke okusemandleni wethu ukuthi imisebenzi si-create imisebenzi siyakhe. Siyasebenzisana ke futhi nosomabhizinisi manje ukuthi ake sibambisane nosomabhizinisi ukuthi nabo ake bavule amathuba emisebenzi. Uphinde wamemezela ukunyuka kweholo lezisebenzi. Okunye okuhle okwenziwa ukuthi ukuphuma kwama-implementing agent ukuthi le mali ekade iholelwa ama-implementing agent seyizofakwa manje ibe yingxenye yokukhuphula amaholo ekade siwathola. Kanti uveze ukuthi bazosebenzisana namakhosi nezinhlaka zomphakathi ukuqapha izisebenzi. Siyabona ukuthi bakhona abangathanda ukuba ingxenye yalohlelo ngoba uthe obemi la ethi
akufani ukuba khona kwalohlelo nokungabi khona ngoba ngeke uqoshe phansi u100 noma u100 tonton ngeke ngisho lesazokhuphula ngeke uqoshe phansi ngelanga kodwa uyawenza umahluko uma ngabe sowubona sekufika sekupheleni kwenyanga. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngisemgungundlovu. Loke ongusekela kaNgqongqoshe Umnyango wezohwebo izimboni nokuncintisana kuleli noMagugugina uthi ke osomabhizinisi mabangaliyeki ithuba eliyingqayizivele ivele lokuncela kolwazi kulabo ke abazohambela ke ngqungquthela iBRICS kakhulukazi ke abatshali izimali njengoba lokhu ke kungabasiza ukuthuthukisa amabhizinisi abo. Ugina ke usho kanje ekhuluma ngesikhathi ke kuqhubeka uhlelo lokucobelelana ngolwazi olwandlalela ke lengqungquthela ye15 ezobanjelwa kuleli ke ngenyanga ezayo. Njengoba kuleli kulindeleke lisingathe ingqungquthela yokucobelelana ngamaqhinga okuthuthukisa umnotho iBRICS ehlanganisa ke amazwe ayisithupha kuqhuquzelwa osomabhizinisi ukuba bawasebenzise amathuba azovuleleka ukuncela ke ulwazi kanye nokuthola abatshali izimali. Sizothi ke angaze kube ile summit ezoba khona ngolesithathu lesibili nalolesithathu la kuhlangana khona ama head of states, but sithi abantu bakithi eSouth Africa yini abazoyihlomula, what are they going to benefit in the summit that is coming to South Africa. Ngikhumbula ukuthi we are sharing it this time around. So logo, these are culmination programs esithi abantu bakithi bahlomula kanjani njengamanje si Department of Trade, Industry and Competition sinale. We have got 4 legs. We had 4 legs. Yes, Gauteng, Western Cape, Eastern Cape, KZN, Sizothi. Also, my business bethu, nama investors aqhamuka kulama BRIC countries. Yini abangayenza singahwebelana kanjani because kuko konke iBRIC summit izokhuluma ngezohwebo uqinisa kanjani amandla omnotho kulama countries wonke. So yikho ke lama programs nje azohlomulisa abantu bakithi ukuthi bakwazi ukuthi bahlomule, ba-interact, bahlangane, ba-engage nama-investors avela kulamanye ama-countries nawo azobona ukuthi mapha ama-opportunities eSouth Africa waphethe. Njengesendlalelo sale ngqungquthela, iminyango yahlukene kahulumeni ibambe izingqungquthela ngokwahlukana kwemkhakha ukwabelana ngolwazi. Kuzosetshenziswa leli thuba ukudayisa elakuleli ngenhloso yokuhlomulisa osomabhizinisi kanye nezimboni ezahlukene. Ukukhahlamezeka kwabamabhizinisi ngenxa yezikhukhula esihlaseleke isifundazwe KwaZulu-Natal izikhawu ngenxa yokuguquguquka kwesimo sezulu kuzoba ngezinye zezinto ezizodingidwa engqungqutheleni enkulu maphakathi nenyanga ezayo. Kwazise ukukhahlamezeka kwamabhizinisi kuba nomthelela omubi ekuthuthukisweni komnotho. Even in my discussions now, izinto ze-climate change, they're at the center because aya affecta kakhulu amabhizinisi ethu siqhubeka nalapho. Looking at the things, there's the energy, looking at the things, there's a climate, that is the investment esiyibhekayo ukuthi sishintsha kanjani sikwazi ukuthi sishintshe usikompilo labantu bethu, si-protect even i-environment so that singahlali sihlangabezana nezimo njengalezo igcina i-affect kakhulu ukuphila namabhizinisi ethu. Umengameli wohlaka losomabhizinisi iDurban Chamber of Commerce uthi ke nakuba idolobha eThekwula kwazi ukuhlinzeka usizo ngokusheshsha ngesikhathi sezikhukhula sikhuluke isidingo sokulungiswa ngendlela kwengqalasizinda. There's an urgent need for the implementation and restoration of infrastructure to help strengthen the city's resilience and mitigate amongst future risks. As an organized business, we are continuously engaging with government to form public-private partnerships with a feasible and mutually beneficial financial models in the following areas. And these following areas also represents business opportunity: water and sanitation, electricity distribution, and stormwater systems. These challenges are commercial and business opportunities for joint development, innovation, as well as technology and skills transfer. Khona manjalo, osomabhizinisi bathola ithuba lokukhangisa ngomsebenzi wabo kanti bathi ingqinamba enkulu ebhekana neningi losomabhizinisi ukuthola ukwesekwa uhulumeni. Ama challenges esinawo ikakhulukazi it's mostly to get support sometimes from government yabo, and having to get imisebenzi from big companies, yes, and ama funding sometimes
along the way mhlasimpe phakathi nonyaka yabo thola ukuthi it's like very quiet yabo. So those are the challenges esasibhekane now. Thola ukuthi abantu they go for short time, there's no work yabo. So basically what we can like request from our government ukuthi like ebukelele lezi nkampani that are growing yabona abukelele kuzo ukuthi it must put more kulawo lokho because nathi like we take students from ama colleges siwafundisa umsebenzi before they even get hired yabo. They get more lokho than ama career exposures yabo. So it's like ngathini Tina as ama companies we trying ukuthi sithathe sicollect yonke youth that is engazi lutho nge-engineering. We teach them from scratch, from nothing, even if bayifundile i-theory, but we do ama practical yabo. E-Kzn.Inkantolo kube kuntombi khona mvubu ngesethekwini. Asike sisishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Sokwamukela ke mbukeli usabukela indaba ze-1KZNTV nazi ke sithi zona ehamba phambili. Undunankulu wethule eyamathuba omsebenzi ukhuthazwe abamabhizinisi nge-BRICS kanti ke inkantolo ivune uhulumeni KOLWASEMTUBA. Ungqongqoshe ezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal uBongesithole Mloyi uthi ke basamukela isinqumo senkantolo enkulu yaseMgungundlovu sokuba ke umasipala uMtuba-Tuba wamukele lowo ojutshwe umnyango ukuba ke abe ngumlawuli kulo masipala uDokotela Siyabonga Ntuli. Umloyi ke uthi bayethemba ukuthi umlawuli usezokwazi ukwenza umsebenzi wakhe ngaphandle kokuphazamiseka. Emva kwezikhawu eziningi lowo ngumlawuli ojutshwe kumasipala uMtuba-Tuba ezama ukungena kulomkhandlu kodwa kungenzeki. Igcina inkantolo enkulu yaseMgungundlovu ivune umnyango ezokubusa ukubambisana KwaZulu-Natal ngokuba uDokotela uNtuli kumele angene asebenze kulomkhandlu ngaphandle kokuphazanyiswa. Lesi nqumo uthi ungqongqosho wezokubusa ukubambisana uBongesithole Mloyi uyasamukela ngoba lokho kuzoletha uzinzo. Siyasamukela isinqumo senkantolo futhi siyabonga ukuthi inkantolo ime nathi ngoba ibonile ukuthi senze umsebenzi wethu asenze indaba zokudlala and soqhubeka futhi ke uma bedlulela kulokho kusho ke bobe sebephule wona umthetho wenkantolo kodwa kusijabulisa ukuthi ke ukusukela ithangi babe sebekwazi ukuthi asebenze umsebenzi wethu ozosenzela umsebenzi ngoba uma sesingenelele ngoku-administration kusuke sekusho ukuthi umunicipal manager uhlulekile ukwenza umsebenzi wakhe wokulekelela umkhandlu ukuthi usebenze izinto zabantu imisebenzi yabantu service delivery nokurana kwemkhandlu. Umloyi uphinde waveza ukuthi nakuba bengathanda ukuyisa izindaba zomasipala ezinkantolo kodwa bayakholwa ukuthi lokhu kuzothela izithelo ezinhle. Sifisa kodwa ukuthi le ndaba njalo ziyolamulwa inkantolo. Sisuke mangabe singenelela komasipala siyowasiza omasipala ngoba kuumsebenzi wethu njenge province ukuthi uma kukhona ingxaki komasipala singenelele siba support sibalekelele kodwa uthola abanye omasipala bayifuni lo nto bafuna ukuthi kwenziwe ngendlela yabo. Into eyenzeke eMtuba-Tuba siyifisa ukuthi iphinde yenzeke nakwabanye omasipala kodwa siyasola ukuthi sesizosebenza kanjalo nabanye omasipala abangabafuni ama ministerial representative abafuni ukuthi bazikhethele ukuthi hayi lo kodwa siyamfuna loya abazusho ke kanjalo ngoba intervention is by the provincial and the national government. Lo masipala ungaphansi kweqembu le-IFP emva kokuba lawo hlwitha kweqembu likaKhongolose. Kanti ubuholi bolomkhandlu bebungafisi ukuthi kujutshwe uDokotela uNtuli ngenxa yezizathu ezithile. Ezindabeni ze-1KZN TV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Umphakathi ke wakwa-13 ngaphansi kumasipala wasenkandla sunxusa uhulumeni ukuthi ke ungenelele ngokufakela amabhloho njengoba ke bebhekene nobunzima bokuwela ngesikebhe uma beya emtholampilo wendawo nasedolobheni iKranskop. Lo mphakathi uveze lokhu ngesikhathi iziko lezindaba lihambeleke kule ndawo namuhla kuyoxoxisana nomphakathi. Mbukele ekhaya siphakathi nawo umfula uthukela njengoba sikusona isikebhe sebenziswa yiwona umphakathi wasemphalweni le ndawo ikawa-13 enkandla. Kanti isikolo okuyizona ezisebenzisa lesi sikebhe kanjalo nomphakathi isikole imphalweni primary school kanjalo nesikole samabanga aphezulu iMathola Mnyama. Ngalesi sikhathi izona ikhathi lezi umphakathi noma abafundi abasuke bewela ngaso lesi sikebhe. Sinayeke la omunye ngumnikazi walesi sikebhe okuyena ohleze basiza babwami siyakubingelela. Yebo sabona. Yes. Uthutha abafundi la nomphakathi sekuyisikhathi esingakanani uwenza lo msebenzi? Ngicabanga na 40 years. 40 years ngiyenze lento. Wenze njani?
ngiyavuka ekuseni ngoba welisa ngoba usentambama. Bese ke mangisiza kancane ke ngisiza ngakho ukuze ngithole impilo. Ukuthi ingane ikhokha kancane ingane. Ngoba phela ingane ayisebenzi yabo. Uthola impilo ukuthi siphilisane. Mase kuwana lo mfula lo kubonakala kumfula ongazuthi ushona phansi. Zinjani inselele enibhekana nazo kakhulukazi imvula mayinetha nokuthi azikho yini izilwane ezobungozi la? Cha, izilwane noma zikhona kodwa ayibali kakhulu into enkulu into esinda kakhulu magcwele uthukela ngingawileki. Uma suke amanzi emaningi futhi ethayatha bengawazi ukuthi ungazibulala lapha ncane isikipho sibeke phansi. Ulinda kancane kuze kwehla amanzi. Kanti siphinde sakhulumisana futhi nosihlalo ohlaka lo lomela abazali esikoleni eMphalweni waveza ukuthi iyabaphazamisa kakhulu le ndawo ngoba mangabe kunethile abanye abafundi bagcina bengaseze esikoleni. Masibi kakhulu einganeni. Ingane kugcwala uthukela, zijike ingane zingeze esikoleni, zivinjwa amanzi, othisha, sinanothisha ngaphesheya kothukela, othisha bakhona ukuze esikoleni noma ingane seyibhala, ingane ayikhona ukuzobhala uma kugcwele uthukela, zihlala ingane engabhali manje inkinga yilamanzi angaweleki kona. Ukhansela wayo le ndawo uveza ukuthi njengoba efike ngawo u2021 akukho okusambiko aseke wakuthola kumakhansela angaphambilini kodwa ukusuka manje kuyaphambili usazoqhubeka nokuzama ukuthi axoxisane nezikhulu kamasipala kuze kuba kufika eminyangweni efanele. Kuyafika la uthukela ziningi idumbe eseyisalile la uthukela ngakho ke besicela usizo la singasizakala khona ukuthi igcine kwenzeke iblokho nje lokuwela ngenyawo ungenani ngoba le monto thatha isikhathi ilokho nje besicela siwumphakathi wala kwa-13 nanokuthi ke sidlulisele nakumasipala nawo uphinde futhi uqale phansi inhlelo ngoba nakhona kamasipala abaholi abasha bakhona abangazi ukuthi bekwenzakalani phambilini. Kanti khona kwa-13 akuyona le ndawo kuphela ethintakalayo olunye udaba olugcwele luzotholakala maduze. Le ndawo iphinde ihlanganise uWard 6 waseMvoti kanjalo noWard 13 wakhona eNkandla. Kuteboho Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngiseNkandla. Ipuntshileke imashi yaphenduka umhlangano omphakathi nebihleleke yiqembu le-EFF ngaphansi kwesifunda King enyakathoneni likaMthaniya bekulindele kuba ibe sosuku namhlanje endaweni yasenseleni nobe kuyimashi yokuhambisa uhlelo lwezikhalazo kumasipala uMhlathuze yokuletha kwesidingo emphakathini kanye no-Eskom-ke njengoba umphakathi ubhekene nenkinga yokungabi nawo ugesi isikhathi eside. Obekuhlelwe ukuthi kube yimashi yomphakathi yokukhala ngokulethwa kwezidingo zomphakathi kumasipala uMhlathuze kanye no-Eskom ngenxa yokungabi nawo ugesi kwalomphakathi kugcineke sekuba umhlangano womphakathi ngenxa yokuthi ke umasipala ungayikhiphanga imvumo ukuba ke kube nemashi kanti ke nenkampani kaEskom nayo izofaka isicelo sokuba ke ihlehliswe ngoba bethi ke bebembeke kwezinye izindawo bacela ukuba ihlehlelwe isonto lizayo. Abahleli-ke bale mashi ku-EFF King bathi ke abanemeneze ngalokhu kodwa ke bazoqhubeka ukulola umphakathi. Eskom sambhalela ngomhla ka-11 uEskom. Umfonele lo baba waEskom ukuthi uNdlovu uthi ufuna ukumtshela ubhala i-email uyitholile yini. Akaphenduli. Usibiya kanye nobani noNdlovu. Uyabona ukuthi kuhlangenwe la. Uze waqala ukuphendula uNdlovu izolo. Usibiya kalibamba ucingo, uNdlovu akalibamba ucingo. Kodwa baqala ukuphendula izolo after sebazi ukuthi declineile ini ideclinewe lokhuzane umasipala edecline ini imashi yethu mase besondele izolo. So sayibhala incwadi khona izolo ukuthi uzani zomukela memorandum base bethi ngeke bekwazi sekuzoyi short notice. Zimbili-ke izindawo ezinenkinga indawo yaseTsheni kuWard 5 indawo yaseJamela kuWard 7 enselini-ke lezi indawo izona ezinenkinga kakhulu kagesi njoba ke kuWard 5 zine izinyanga bengenawo kanti kuWard 7 khona bathi ke sekuphele iminyaka emithathu yonke. Lo mphakathi uthi ke usudla ngoludala njengoba sebephoqelwe ukuthi ke bayotheza izinkuni nakho ke okunzima njengoba ke zingatholakali kalula. Ngoba manje na asilali thina lapha sihlaselwa nazigebengu isizakele. Ngoba manje sihlala eminyameni ziyasikhuthuza ziyangena endlini ziyaqhekeza zithatha yonke lento zoyilayisha escrap yathi manje thina sisale singenamafridge athengwa ngemali.
Manje ke siyacela ukuthi ke uEskom akakabuye ebhekene nathi ngoba thina sibhekene naye. Maye ngafuni sibhekane naye ngalendlela esimcele ngayo isikhathi eside kangaka. Sesombheka ngokuthi ke sikhanyise zona imoto zakhe yonke indawo futhi. Laba ke sebesabise ngokuthi uma uEskom ungalisukumeli lolu daba ayikho ke imoto kaEskom abazoyibona emgwaqweni ezodlula kule ndawo. Lapho sesihlupheke kakhona kakhulu singenawo ugesi. Sehla senyuka namabhale emahlathini abelungu sifuna izinkuni. Nebhunu lisifaka emfuleni lapha ngesibhamu sizama ukuzopheka siphekele izingane. Sesinesikhathi singenawo ugesi sikhuluma nabakwaEskom. AbakwaEskom badlula beshunqisele ngeintuli lapha ngeemoto zabo. Abayingeni indaba yethu. Ukuhamba ke kagesi kule ndawo sekuhlukumeze ngisho abafundi abasakwazi nokufunda kahle ngoba kusuke kumnyama kanti ke esikhathini samanje kuzokhumbula ukuthi sekusetshenziswa izingcingo zomakhalekhukhwini ukuthi ke kwenzeke umsebenzi wesikole. Ingane esikoleni kunezingane ezihlukumeze kakhulu ka grade 12. Uthola ukuthi ingane ayikwazi ukulokuzana ukutadisha esikoleni nasemakhaya ngenxa ukuthi ifone uyayishaja la ushaja khona emalokishini. Uthola ukuthi mase kuphelele njalo ibattery usifaked up ingane ayisakwazi ukulandela ukuthi enafanele ifunde kanjani. Asiphinde futhi sithi shelele ezitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele ke mbukeli usabukela indaba ze1KZNTV nazi ke besithe izona ezihamba phambili. Undunankulu wethule eyamathuba omsebenzi ukhuthazwe abamabhizinisi ngeBRICS kanti ke inkantolo ivune uhulumeni KOLWASEMTUBA. Ake sibheke ke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-19.14 maqhathaniswa nedola laseMelika libo-24.37 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libo-20.83 maqhathaniswa ne-euro lase-Europe igolide lona $1,896.09 ounce wolungahluzwe wona bo-$83.45 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Iqembu lesibhofana Kaizer Chiefs isimemezele ukuthi ke isisayine umgadli waseColombia uGonzález Palacio ngokwestatimende ke esikhishwe ileli qembu lomdlali ke waziwa ngelika Jason González ubegijima kwiReal Santa Cruz esigabeni ke siphezulu saseBolivia. Umlomgadli ke ubekade egijima kwiqembu laseBolivia iReal Santa Cruz nalapho ke eshaya khona amagoli ayisishiyagalombili kwimidlalo ke eyishumi ayidlalile kanti ukufika kwakhe kumakhosi kuletha ke ithemba kubalandeli ukuthi kuzokwazi ukuvalela nethina amagoli banqobe nesicoco. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelike ziyaguqa bese kuphathele zona osuna namhlanje mina nawe ke sihlangane kusasa futhi ngazi isikhathi esifanayo. Sakahle.